Haleluya. Wathi njengoba ngangifuna ukuthi uAdam aphile ingunaphakade, nomuntu uzoba namandla ngoJesu, uzoba namandla ukuthi aphile ingunaphakade uma efuna, uma efuna. So into uNkulunkulu ayireverse, akareversanga half, wareversa konke. Umethi umuntu asifuze, when he said men must resemble us in image In likeness. And in likeness, it is to say he wanted men to be eternal in the same way as he is eternal. Amen. And then Christ was the person who was able to what? To restore that and give us that power to reverse death in our bodies. Bogogo bami sengingakwazi ukuphila omunye u-100 years, omunye u-100 years manifuna, omunye u-200 years manifuna, uma nikholwa le nto le. Now kunenye question uJesu ayibuzayo. Go back to John 11, John 11 20. Sifunda ubani phela, bazalwane? I-eternal life akusi preaching, impilo, into esiphilayo. It's not a sermon. I'm not giving you a sermon, I'm giving you life from the scriptures. John 11 verse 26, read it again. John 11, verse 26. Yes. And whoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Uyayibuza iquestion ukuthi uyayikholwa yini lento na? Shuthi uma ngabe uyikholwa, izokusebenzela. So in this case he actually did not need a Martha to believe because he was there to raise Lazarus, whatever the case. But uyambuza ukuthi Martha, uyayikholwa lento engishoyo? Uyayizi into engishoyo? Uyazi ukuthi khona abantu abazophila bafe kodwa baphinde bavuswe? Kodwa uyazi ukuthi bakhona yini abazophila bakholwe bangafi? Uyayikholwa yini leyo nto? Bese uyamiyeka, uyahamba uyovusa uLazarus, umshiya nequestion ekumele ayiphendule yena ukuthi ngiyayikholwa yini lento. Akhona namhlanje abantu abala abangayikholwa into engishoyo, bayibona kuyi fairy tale kuthi sizophila singafi kanjani? Ingoba ukholwa kulezi kwizinto ozinjani. Uma ngabe ukholwa kwizinto ongayiboni, it is possible that njengoba usugogo, usumdala, uzibona uhlehla ekukhuleni kwakho, iminyaka ingezeka kodwa uba musha njengomama. Yabona ubaba omuhle kanjani? Haleluya. Uzibona uba musha every year. Bakubuze kanjani, uthi lo Jesu engimkhonzayo. Umzimba wakho ungenziwa ukuthi ube nokuphila. Ukuphila bekungamelanga kuhlale emoyeni wakho kuphela. The life of God was not only meant to be locked in your spirit only, but it was meant to affect your mind. But not only affect your mind, but also affect your bodies. That your bodies may agree and be exactly like Christ as he is today. Sikhiphe konke ukufa okukhona. Namhlanje siphila esikhathini la khona sidla izinto ezithengiswayo amaPakistan. Xolise imali kunePakistan la ekhaya. Haleluya. Izinto ezithengiswa amaPakistan ezibulala izingane zethu. Haleluya. Sithenga izinto noma sizithenga khona eCheckers noma ePick n Pay noma ngayikuphi, ziprocessiwe, azisafani nezinto uNkulunkulu wasidalela ukuthi aziphume emhlabeni sizidle. So as a result, number 1, sin is killing your body. Number 2, the things you eat are killing your body. Hallelujah. Number 3, nawe ukungakholwa kwakho kuyabulala umzimba wakho. Ziningi izinto ezisebenza against you to take you to the ground, ukuthi umbelwe, ubone umhlabathi ungene esifubeni. Mina bazalwane, I have chosen to live the life that will not take me to the grave. Amen. I have chosen to live a life, and Christianity will not be a hearsay, she said thing. It will be the truth for my life. And it will be vital that it activates ukuphila kaNkulunkulu empilweni yami. I have chosen that one day I will live until I am no more. Kuthiwa asizange simngcwaba, simazi ukuthi uyephi. Kodwa abayobe bekhona bazokutshela. Abayobe bekhona bazokutshela. Phela bo NJ bakhetha ilevel ye 30, abo NJ Sithole bakhetha ilevel ye 30 fold. La khona bakhetha ukuthi sengiyahamba, sengiyaflathela manje. They decided when to die. But then khona labo abayofika kwi 60 fold engifuna mina ukuba khona. Lapho khona ngiyophila ngize ngithathwe njengo Elijah. Khona abayofika kwi 100 fold, abayophila baphile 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 baphile, besaphila baphinde baphile izibuyo azabuya uJesu. Haleluya. Amen. Kukhona abantu abayophila until uJesu azabuye. Sithi sibala iminyaka yakhe, ningakholwa ukuthi hayi, amanga lawo, ipasa lakudala leli, ipasa la kwenziwa iphutha. Uthi umbheka umuntu musha musha sha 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 sha. Haleluya. Amen. Bazalwane, siphile esikhathini lapho khona amadodana namadodakazi kaNkulunkulu azovela. Hallelujah. They will manifest first in their bodies. Later tonight we're going to speak about the manifestation that will satisfy this earth. How do we do it? Hallelujah. But your bodies must be affected by the life of God that is in you. And the picture engikhombisa yona uJesu evukile ekufeni, hayi uJesu ephile emhlabeni. That was a glory. Hallelujah. He was of the glory of the only begotten of the Father, but kunenye glory ebekanayo uma eqeda ukuvuka, which is the glory of him being exactly like God. That is why before efa ethi, "UNkulunkulu, ngikhazimulise ngenkazimulo enganginayo nawe ungakadalwa umhlaba." Ingako efa, mayefa evuka, uvuka engena kuleyo nkazimulo yokungafi. Mayiqeda ayinyuke, ethe ekhuluma nabafundi bake bembone enyuka. Kukhona abanye abantu abayifinyelelile lento in the New Testament. IBhayibheli lithi a man called Philip, hallelujah, a man called Philip was he was walking. I don't remember how. He says he was walking and met a eunuch. Hallelujah. Leya ndoda eyase Ethiopia eyayifunda incwadi kaIsaiah. Hallelujah. Eyayifunda incwadi kaIsaiah. Hallelujah. Ethi mayifunda incwadi kaIsaiah, wambuza ukuthi uyayizwa uyayiqonda yini lento oyifunda lapho? Hallelujah. Uthi le ndo lo muntu okhuluma la ukhuluma ngobani? Uyambuza u-eunuch, ibuza uPhilip ukuthi lo muntu ukhuluma ngobani, lo muntu okhuluma la? Bese uyamchazela. Lithi iBhayibheli, from that scripture he then preached to him Jesus Christ. Bese yabuza ukuthi sengingavinjwa yini ukuthi ngibhabhadiswe? Haleluya. Amen. Wabhabhadiswa same time. IBhayibheli lithi wangena emanzini, mayephuma kasekho uPhilip, wanyamalala. These people understood the supernatural, that our natural cannot be contained. Kufuna kufika isikhathi lapho, bazalwane, umfundisi mayethi sesizobiza uSifiso Gama ezoshumayela, u1 manje isikhathi sakhe sokushumayela, and lapho ngiqeda ukumtshela ukuthi ngo-1:45 uthi, "Hayi, ngisasemsebenzini, ngiyasebenza lapha." Haleluya. Amen. Athi, "Hayi, ngo-1:10 uSifiso uzobe eshumayela la, asimamukele ngengoma." USifiso anyamalale laphaya emsebenzini, avele la ashumayele, anyamalale la, avele emsebenzini, aqhubeka asebenze. Kumele Amen. sifinyelele kulelo zinga. Amen. Bazalwane, lento iyaphileka, iyenzeka phela, bayenzile eBhayibhelini. Hayi phela, bazalwane, sikhethe ukuthi siyalishisa iBhayibheli, asilikholwa noma siyalikholwa. Haleluya. Uma ngabe silikholwa, asilenzeni. Sesikhathele ukukhuluma ngey'manga ezaseBhayibhelini, sikhathele. Asizenzeni ziphile, zivele la namhlanje. Bazalwane, ngizoletha imvuselelo, kodwa ngicela iqale kuwe leyo mvuselelo. Amen. Ngizonitshela ngemvuselelo eyokugcina oJesu. I think on Sunday we are going to speak about what is the end time revival and how it will manifest. Hallelujah. But I want you to understand that it will not manifest while you. don't know what God is expecting out of you. And the expectation of God is that you be exactly like his son. Not when he was on earth, but him glorified. Risen. Hallelujah. Amen. Akusinkulumo. Iyaphilwa lento. Siyayiphila lento. Iyaphila lento. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I have come to declare eternal life that God has given it to you. You have it when. Who's not born again here? Can you raise up your hand? If you're not born again, raise up your hand. Uma ngabe ungakazalwa kabusha, uphakamisa isandla sakho. So sonke sizelwe kabusha kule ndawo. Amen. Ngicela sisishayelene izandla. Sikhethe kahle. Sengiyakutshela ke, ngesikhathi wawamukela ukukholwa kwakho, awuzange wamukele i-confession. Haleluya. Awuzange wamukele into nje ekhulunywa abantu, kodwa wamukela uNkulunkulu ngaphakathi kuwe. Hallelujah. God lives inside of you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It is time to let God manifest in your life. Because abantu bacanga ukuthi masithi you are a son of God, sithi mhlambe you are a nothing to God. Phela abazalwane, ngichazela izolo ukuthi when the Bible says that you are sons of God, isho ukuthi you are exactly like him. Phela indodana yami is exactly like mine. Is exactly like me. Hallelujah. So if you are a son of God, it means you resemble him in every attribute. Every attribute. The life that flows in God, the life that makes God to be God, that life is in you. Buya namhlanje. Isession yokugcina. Sizokhuluma ngokuthi wenza kanjani ukuthi le glorification, lokhazimuliswa kwempilo ekuKristu ivele empilweni yakho. Uyenza kanjani leyo nto? Awuyenzi ngokuze enkonzweni uzohleka. Lento leyo iyayimisa futhi i-glorification. Yenza ukuthi ungakhuli enkosini. Hallelujah. Amen. We are transformed day by day. We are being changed day by day to conform to the image of his dear son. Lithi iBhayibheli asazi, uJohn uthi asazi siyoba yikho, kodwa sikwaziyo umevela. Uyazi why leso scripture sibuye si misinterpret, base misinterpret ngokuthi bacabanga ukuthi ngesikhathi evela siyoshintshwa. A kukhona bayoshintshwa umevela, yilaba abafile. Haleluya. Kodwa kukhona laba abangakhethi ukulinda ukuza kwakhe, kodwa bathi sizophila lempilo yokushintshwa namhlanje, whereby glorification, angithi phela we said you are foreordained, you are destinated, you are justified, You are but there's also this one that you are now supposed to be in, which is glorification, where you are being changed every day to conform to the image of his son. Phela if Jesus gave us the fivefold ministry, he knew it was possible for us to conform to the image of the Son of God. Ebeyazi ukuthi iyenzeka leyo nto, yingakho wasifika wasinika i-fivefold ministry, hayi lama fake fivefold ministry namhlanje, a fivefold ministry that is ordained by him. Hallelujah.